usaba kaNkulunkulu akekho umuntu odelelekile sonke zakumarriage one time uyamajina ukuthi kade nginte phezulu umasteshi yini ngoba ngasucabanga uma ngabe sesingale ayikhali masteshi la ufana nokuthi nathi foseloshiwe sisewesivini uzokuvumela uzakwethu ayikhali lo usigebeni phela safana nje ingakho ke ukuthi fanele sihloniphane bafana intombazana ayibanjwa bantu besilisa yekela ukuhlukumeza besifazane nani bantu besifazane asibe nendlela yokukhuluma nobaba nawo banamaphutha ngenqaba mama but iba nendlela yokukhuluma naye akashaya umuntu la ndengezi nenkinga yema-domestic violence cases abantu abarelated kwisibanga ama-protection orders ama-cases okushayana bayagwazana kuzodutshululana I'm sorry for language. So ngisho ukuthi angazi nje kuze washiwo even e-province ukuthi what happened one day is ama-DV related is too much. Ukubekezelelana sizihlobo saphelele awukho. Asifunde ukubekezelelana. Asifunde ukuhloniphana. Ukuhloniphana kuhambe a long way. Uma uhlonipha ngeke uzulale emgwaqweni ngeke uzulale. Njengoba ngisho ngithi asitshele nanzethu ukuthi ungalamba manje mangane yami. Bathalithi ithuna ithuna. Yes. Kodwa kuthatha nawe ukuthi umuntu onendawana nje wakhe. Tshala musa ukuthi wena unendawana ungafuni ukulima. Bafethu sibona isikhathi siyasona esikhulu. Vele sisola by the way. Usuka uthenga spinach. Unendawana yakho nje encanyana. Bekunani limi. Uyafika kithi. Mfike ekufini, bathi mabela na awu uzenza ngathi uyashofela. Ngiyayithanda. Futhi akufuni ukuthi ngicela ingane siphelele, ngoba uzotsho ukuthi ngiyayithanda ngiyayitshela. Uba futhi sebephelele. No, ngikhula ngika. Yebo isimo sasingemnandi, but kodwa ngiyayithanda still. Umzali wakutshela ukuthi yazi safana mntanami la emhlabeni. Ngafutha ngoliphathela lapha. But safana. Ayikho into edlula respect. Ngiyacela ukuthi sihloniphane. Ngiyacela ngane yami olabile. Ucele umakhelwa athi ngasiza ngani ukuze ngene ethunjini. Ngithole leli tengu. Musa utshontsha. Makhelwane, musali ukuthukana. Udicela isithunzi somunye umuntu phansi. Musali ukuthola information igebengu zibulala. Zidengula, ziqhekeza endlini yomuntu. Ngizocela ngibuye inhlonipho sifaka amasteshi sisukumele isamubeni inkosi yamangala ingene. Ngene ndaba siyabonga. Inkosi uShozi indaba ezitha uyangena phakathi kwethu siyamamukela indaba ezitha sesihlala sicela ukubele siyabonga Director ngiyakwazi kakhulu ngeke ngasho ngathi mina ngakhuluma uzohlolilanga baba indaba ezitha siyabonga usuphakathi kwethu baba bese sabingelele into abstention wona kuleli right ngendlela lakho le ahlekana ngicela ungasithatha isikhathi ke bakithi ngoba phela isikhathi sabile futhi abantu bayafanele angixolise angibonge kakhulu lumelo lokuhambe thank you siyabonga kakhulu kusiteshi Khumani indaba ezitha sisacela ukuthi siqhubeke sibize esinye isikhulumi sethu
sanamhlanje u-CPF chairperson uXolani Mkhize ozositshela the purpose of the day. Cela samamukele sonke. Sanibonani. Right? Sonke si-right? Awujabula mina masi-right ngoba la umuntu behlalele ngawo umcimbi omayelana nezokuphepha. Nokhuluma noXolani Mkhize etaseni lokhi okuyena usihlalo wase-police station kaBingizi we-CPF. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nithathe inqayeba nizosupporta sibe siwumphakathi. I hope sonke sizizwa sisafe ngoba namhlanje sizokhuluma ngesimo. Inhloso-ke ukuthi sihlangane namhlanje ngicabanga ukuthi siyayazi sonke yilezi simo esibhekene naso emphakathini. Emphakathini sibhekene ngokubanjwa kwenkunzi, ukutshontshwa kwey'moto, ukuqashulwa kwey'ntambo zikagesi esinawo sonke si-aware ngokuqashulwa kwey'ntambo zikagesi, ugesi ohamba njalo. Sisonke njengoba sebalile amasteshi ukuthi sinenkinga ye-gender based violence la khona kuhlukunyezwa omama, abantu besimame ney'ngane. And these days even nabantu besilisa sebeyahlukunyezwa kuwukuthi akugqamile noma akuvamile ukuthi kuvele, kodwa nabo bayahlukunyezwa abanye bethu besilisa. So njengoba siyila namhlanje angifisi ukuthi isikhathi ukuze siqale late, ngizozama nje kwamfishane. Njengoba siyila namhlanje sithe siyisiteshi sabantu lezi emaphoyiseni sihlangene nathi le-CPF sibambisene neMasiphephe, sibambisene ne-OSS Operation Sukuma Sakhe, sibambisene nawo wonke ama-stakeholders akhona, o-4 nabo bonke sahlangana sase siba munye, saba mdili munye ukuthi no, ake size ne-program la sizofundisa khona umphakathi ukuthi unelungelo lokukhuluma. Akekho umuntu okumele akusabise uze ugcine ungalivulanga icala. So sonke sinelungelo lokukhuluma. Njengoba sila namhlanje-ke sizoyala, sizobonisana siwumphakathi ukuthi noma sekufika i-festive season njengoba kuze uDisemba, sinenkinga yey'ngane, uhlangane nengane na-14 years, 15 years. Uthi uyayibona ingane iphuzile, hawu suyaphuza nawe, ithi ingane hayi uDisemba. Sinalayo challenge yathi Disemba. Leyo challenge siyidele ekutheni e-police station kunyuke ama-rape, kunyuke iy'ngane ey'dlengeliwe, ngokwey'ndlela ey'hlukene. Abanye bafake lokho, abanye bafakela amaphilisi, ingane ingazi ilale, ingaziboni nokuthi singubani, bese ekugcineni igcina ingane isilaleka ngendlela erongo. Sisekhona mphakathi. So sase sivumelana siyama-stakeholders sonke ukuthi asubize umphakathi ngoba nawo la ukhona uxakekile, la ukhona nawo unenkinga, unemibuzo engaphenduleki. Namhlanje-ke sibize izameli zethu zizokhuluma ukuthi zile kanjani nobugebengu, nokuthi ubugebengu ube bungakanani kulo nyaka. Sase sivumelana ngokuthi ake sibize umphakathi sizobuyisa noma sizosho ngazwilinye sithi umuntu abubuye ebantwini. Bengicela ukuthi sonke sisho lokho sithi umuntu abubuye ebantwini. Akuthi oseceleni kwakho uthi umuntu abubuye ebantwini. Ngesikhathi sakudala basaphila ngobuntu. These days abusekho ubuntu, sekukhona abantu baphendukile iy'lwane. Awukwazi umuntu esifazane ophisi umfaka eplastikhini omnyama bese sithi ubuntu lokho sikubiza ngokuthi ubulwane. So ngaleyo ndlela sithe sihlakisa umphakathi sizoma ngazwilinye siwumphakathi ukuthi ubugebengu abudingi iphoyisa, ubugebengu abudingi i-CPF, ubugebengu abudingi ukhansela, kodwa ubugebengu udinga umphakathi wonke ubambisane, ume ngazwilinye, uvikele, sibe ngabavikeli. Uma kunento kamakhelwane noma kunesikhalo
akudingeki ukuthi uphinde amaphoyisa singomakhelwane siyezwa sisukume sisizane sibambisane sime sithi from 2022 ubugebengu sithi no more ake sithi ubugebengu no more ubugebengu no more. There's no place yobugebengu manje sikhona siwumphakathi ngobuningi bethu sizoma sithi akasekho badala ngomunye sikhona sizolekelelana sizobambisana sizosizana usihlalo we-CPF uzobizwa esesiziwe umuntu kodwa hayi uyithathela umthetho hayi ngendlela erongi sekuqeda ngithi uNkulunkulu akubusise nonke inkosi sekumisa. Siyabonga kakhulu umfoka Kabazela Umkhize esethulela ingqikithi yosuku. Isihloko esihamba phezu kwaso sithi ubuntu abande ebantwini. Ake siphinde ubuntu abande ebantwini. Yini ubuntu? Ubuntu into kantu. Untu yila thina sonke esivela khona la kuzalwa khona abantu. Yingakho sithi singabakwa ntu ngoba sivela kuntu. Yonke into ingeyakhe untu. Yini ubuntu? Ubuntu yisikompilo, ubuntu yindlela yokwenza. Uma sithi ubuntu abande ebantwini sisuke siqonde ukuthi asibuyele kokwakithi, asibuyeleni ekubeni yithi, asizithande. Ubuntu abande ebantwini. Ngenkulu inhlonipho ngizocela lesisukumise insizwa la yakabhucwa babakatsheni buya benyathi inkomo bazimelwayo sondela babasi. As a whole, umsebenzi siwenzayo ke ispace of HIV. HIV abaningi bethu in fact sonke futhi abe sesiyayazi wonke ama stages HIV uthi qala kanjani umuntu bese bengcono ejele ukuthi usephilile bese qala phansi sekudlulela kube yi-AIDS ke embakaloko. Angeke sikhulume kakhulukazi ngalokho but khona nezinye izifo esisebenza ukuthi nazo sigweme kuyi-hepatitis B and C nayo ingenayo futhi treatment njengaye-HIV. Kodwa ngenxa yokuthi abakabi baningi abantu abanayo uhulumeni usayibukela eceleni kodwa ezinye izifo esiyithestayo njenge-HIV. So le project liyesebenza abantu abasebenzisa idakamizwa. Idakamizwa-ke zihlukene kabili. Khona idakamizwa kuthiwa ama-uppers, khona idakamizwa kuthiwa ama-downers. Okungalaba ama-downers. And ngithanda ukuthi nje kancane kuleyo nto ngenxa yokuthi i-downer esetshenziswa kakhulu emphakathini yethu njengamanje iwunga. Iwunga yenziwa i-heroin. And into eyenzakalayo kwabantu abasebenzisa i-heroin ukuthi ufike isebenzise ayibhema i-heroin. Ayibhema mhlawumbe uqala ngokuthi ebheme kawu-5 ngosuku. Kuhambe egcine ebhema kawu-10 ngosuku. Emva kwalokho bese kuyadlulela esefuna ukuyijova. Ngenxa yokuthi ayisamfikisi la efisa ukuba khona. Ila thina-ke sesi-HIV prevention sesingenelela khona. Sizama ukumsiza ukuthi uma ukuthi udinga usizo lokuthenini useyimisele ngokuyeka njengamanje siyamthatha leso sibheke. Uma ukuthi akafisi ukuyeka asimphoqe futhi.
ngoba namhlanje ngohlanganyela ngenxa ye-gender-based violence. Into nje ngithanda ukuthinta kuyona kwi-gender-based violence esayicishe ifane ney'dakamizwa ukuthi abantu abasebenzisa iy'dakamizwa ziqala ngokuthi zibe mnandi, isiteji sokuqala leso. Ngoba iy'dakamizwa vele zimnandi. Iqiniso-ke ingakho abantu bayithatha iy'dakamizwa. Ngoba abanye bethu sake sayithatha mhlawumbe iy'dakamizwa kodwa sanganamathela kuzona. Ngoba question leyo. Ingoba isidakamizwa ngoba yithi simnandi sifike sivale ipain ethize kumuntu. Eyenza ukuthi ayithande leyo drug eqhubeke isebenzise. Over and over. Fana nje ngazo izimo ze-gender-based violence. Ama-signs asuke khona. Intombazane meyithandana nomuntu wesilisa ohlukumezayo. Asuke khona ama-signs. Njengomuntu obhemayo, kwiphakethe lapha kusuke kubhaliwe ukuthi kune-danger. Ubheme kodwa. Uyayiziba lowo danger. Kuba njalo. So i-gender-based violence iqala ukuthi kube mnandi. Mase kube mnandi-ke for 2 weeks ngengqondo sirecognize ukuthi no imnandi le. Suyayenza iphethini. Bese kuqala conflict. La usuthola khona endlini. Isidakamizwa sesifake inkinga. Same thing njengazo izimo ze-gender-based violence. Kuba khona inkinga la ubaba efike khona ekhaya ungaphelile ngo-6 ejwayele ukuzoliphendula ngo-6. Ekuthethile. Simo sokuqala i-conflict sokuqala nohlangabezana. Emva kokuthetha sekuqhubeka ekushaya. Mekushaya uyaxolisa. Mexolisa kube mnandi futhi kuwele kulesa stage sokuqala. Kuhambe kuqhubeke kube kanjalo sekuyimpilo yakho le. Up until kuzoba stage 3. Lapho na wena ususubmissive, usuzwa ngaye ubaba. Nesimo sama-drugs sisasifana. Kuba i-conflict, emva kwe-conflict usuzwa ngale drug. Ususebenza nje usebenzela yona. Ngenxa yokuthi usubaleke emgula ukudlethela khona noma usakubhekile. So isikhathi esiningi ikhulunywa yedakamizwa kusuke kuthiwa abantu abayeke idakamizwa. Njengoba nasekuqaleni sasikhuluma nge-HIV siqala sithi abantu aba-abstain kwi-HIV. But kwasebenza lokho. Ngesikhathi esiningi umuntu umtshela ukuthi yeke ungaphili ayikho right. Uzofuna ukuzama. Njengengane encane masithinta isitofu siyashisa. Iyahambisa. Nabantu bebathi abantu nje. Ngebhadi-ke kunenye i-event esi-athendayo njengamanje. Sesithanda ukubalisa nyanga kwasayelana bekufanele sifike khona ngo-1. So ngizocela ukunishiya umuntu nomuntu uneva lakhe. Yingakho-ke kubalulekile ukuthi naleli lezifo bakithi sithi ukuthinta ngoba sike sabuka le ngenge leli yabafowethu ababizwa ngamaphara. Uyathi omunye besebhekile ngenxa yokushoda kwemali besebenza lento okuthiwa i-Bluetooth. Bathatha umjovo bamoma igazi kulo osedakile. Bese bonke bejova nabo ukuze bonke badakwe. Kanti mhlawumbe lo osedakile yena uvela u-HIV positive. Siyagcina sonke sesithelelekile. Niyayibona lento ukuthi ibaluleke kanjani. Ake simphendishe uMukajeni. Siyabona. U-DJ wethu sicela masibize isikhulumi asihlangabeze ngengoma. Uphuma isikhulumi asiphelezele ngengoma. Asimphethe izandla u-DJ umthimkhulu. Okuyena owuconvener noma owumhlanganisi nomdidiyeli walolu phiko olubizwa nge-Operation Sukumasake. Abantu-ke bakaMthimkhulu kuye kuthiwe uHadebe obhungane umakhulukhulu. Kodwa originally obhuqwa. Ake simphethe ihlobo. Amen. Kadazit ngaka siyabonga baba usimukele ezweni la ngilingelele bonke nje abantu bohlelo stage osingabo siphe
ngiyabingelela kakhulu kwelihlelo lika Jesu Kristu waseNazaretha. Umthimkhulu lo ukhonjina wale wathi la okuhlala khona zonke inhlaka eyibisana nobuhleleke emphakathini. U-Operation Sokumasakhe ila okuhlala khona induna nawo wonke ama-stakeholders. I-CPF iyahlala khona, i-SAPS iyahlala khona, amakhansela ahlala khona, ayikho engahlali khona. La kukhulunywa khona izinto ey'nhlungu zomphakathi. Nale esinayo namhlanje i-CPF sakale sayidingida lawa Operation Sokumasakhe la kuthiwa khona i-war room. Siyibheka, siyiphendula, siyibheka, yazi ngayiphumelele namhlanje. Siyabonga Xolani Mkhize ngokulalela. Sibonge nabezitha, ngizoba mfishane nje ukuthi ey'ntweni ey'ningi ey'hlukeza umphakathi kuyabonakala nabezitha ukuthi iy'nduna zisilele emva kakhulu. Ngibonge kakhulu ithuba engitholile izolo lokuthi sihlale nenduna ngesibheke ezinye zezinto ey'thinta umphakathi noma bengaphelele induna kuningi esixoxile nazo ngesikhathi esincane nje. Okusobala ukuthi uma ngabe ley'nduna zihlala kulolu hlaka lwe-Operation Sokumasakhe kuningi esingakuzuza. Ezinye zazo i-gender-based violence, ezinye zazo esingakhuluma ngazo ukweliwa kwemfuyo endaweni zamakhosi. La nabezitha ngiyakwethembisa ukuthi isikhathi sesincane kakhulu sibuye sahlushwa nayi-COVID. Ukuthi lolu hlelo lokweliwa kwemfuyo sesiyadingida kwi-province silukhulumile kakhulu. Kukhona nabezitha uhlelo olubizwa ukuthi ukhozi engithe angeke sidlulisele emakhosini lungakafiki lawa ndengezi ngesidemonstrate ngalo sibize nje umsweli abekhona ebese sibize inkomo eyodwa sifake lento enkomeni la sitheke ehambe nawo beluse uqasha nayo inkomo bese siyi-operate lento ifuna izithola inkomo nayikhona. Lento isystem enhle kakhulu esizosetshenziswa ngenxa yokweliwa kwenkomo ey'ndaweni zamakhosi. Siyayikhuluma-ke into enjalo nabezitha, sizofika nje maduze kuwe ubabone nababheke. Ngabe bakhona la namhlanje kodwa kuthetha akulona uhlelo lwenu oluka-gender-based violence. Lana nabezitha sike sakhuluma izolo ney'nduna ngalo gula kogogo. Ugogo vele akhuluma benqunu ahamba emzini wabantu mayefika ndabezitha bafike banquma intamo bethi uyathakatha. Ngithi-ke kuwe ndabezitha isikhathi sincane kakhulu. Ngiyakuthembisa ukuthi kulo 2022 yila esonza khona iprogram la sifashisa khona umphakathi ngalesifo sokukhohlwa kogogo nomkhulu ukuze ba-understand ukuthi ugogo uma efika kwakho enqunu akathakathi. Ngokubambisana-ke ndabezitha ney'nduna kuzokwenzeka lokhu. Sibonge kakhulu ndabezitha ukuba khona kwakho njalo masenza ama-meetings. Ngize ngathi kwi-gender-based violence idalwe ukuthi khona la silahleke khona. Ngiyabonga mphathi wohlelo wenza into enhle kakhulu ukuthi uma kungena undabezitha siyasukuma sibe ngey'nyawo. Kumele bakufunde abantu lokho. Sixolise indabezitha kule planning yokugcina ebesiyenzile. Akuzange kwenzeke lokho kwenzekile kodwa-ke zizofunda iy'ngane. Yingakho ngithi induna ayisondele uma sibamba ama-meetings ukuze lento enzeke namhlanje siyifunde ube iy'ngane ayisakwazi ukuhlonipha amakhosi. Ukungahloniphi amakhosi yikho okudala i-gender-based violence.
ngani na uvele nebhadi uthande unkosikazi ushade nonkosikazi ongamele akushade naye ozodala ichaos ekhaya yini na